Ningixolele ngenyembezi. Ukuthi nje cameraman, ngiyacela mase u-edit uyisule inyembezi. Ukuthi nje mangizwa ngibuka kuvuka usizi kimi ngoba nami angikholwa ukuthi namhlanje ngila eGoli, endaweni enhle kanje, ngenxa yenu. Ngoba makwenzeka nje ngikhumbula usizi lwami. Mina ningibona ngakhula kanzima. Mina ngisemncane, ngineminyaka ewu-3, nga-adopt.